Ngiyabika office yomfundisi ngabiza ubaba wamongizala enkosini baba umhlongo kwakuyena abagcoba ebanika icertificate zokufundisa abagcotshwa naye mina bagcotshwa ubaba ongizala baba umhlongo Pius. Hallelujah. It was long time ago endaweni yaseMbhakwa ngisele ngoba inkonzo yayimnandi nokhuzwana lapha begcotshwa kwakumnandi begcotshwa nawo baba wakho bavuni bazafundiswa nawo baba wakho kusala. Amen. So basithola ngesibuzo sebazalwane umfundisi ngempela ngiyacela nje nimlalele futhi uzomlalela kahle uzobona ukuthi ngempela uzosizakala ngicela ungisele ngathi ngane ngiyona enenkinga kodwa yena ungayiyusi kakho bese kuyena uzwi lakhe right. Ngiyacela bazalwane izandla ngengisacula ngesenze kuba isikhathi sakhe kakhulu shaya izandla zingakhulu. Amen. Ngicela izandla ezinkulu baba ngicela phansi bazalwane. Singavula nje izwi likaNkulunkulu John 3:16. Amen. Moya oyingcwele yehla phezu kwami somevuselelo inkosi. Moya oyingcwele Moya ngwele Uthome vuselelo Moya oyingcwele Moya oyingcwele Hallelujah. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha Inkosi. Amen. Ngibingelela ukukhona kukaNkulunkulu umangcwele khona phakathi kwethu. Singaphaka manje siqale ngoNkulunkulu simshayele izandla ezinkulu and welcome him in this place. Father, we love you so much, oh Lord Jehovah. We welcome you in this place. In Jesus' name, amen. Thank you. Ngicela ubingelela utata nomama egameni likaJesu waseNazaretha. Ake ngikhulumise haleluya. Okusisisethu nje kancane. Ngibingelela utata nomama egameni likaJesu ngabaqhwabela izandla ezinkulu. Andinabo ke ukungena obuningi. Amen. Kodwa nje elinabo ukuthi uYesu uyinkosi nomsindisi. Haleluya. Hey, ngiyazama nami noma nganomona. Ngiyamshayela izandla. Amen. Ngibingelele bonke abafundisi abasekhaya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha including babishop engekho phakathi kwethu. Kodwa umambishop ukhona. Ngibingelele umuntu akakhuzwayo uMr Khuzwayo la uPastor Blood noma Blood ngiyacabanga ukuthi ukhona la ehleli khona nomndeni wakhe. Ngibingelele ubaba uMbongwa egameni likaJesu umfundisi nowakwakhe. Hallelujah. Ngibingelele zonke inceku including the Capitan, all the pastors of the house. Amen. Ngibingelele umama bonke egameni likaJesu. Nazinabahle bazalwane ngisanesha izandla. Ngibingelele insizwa yintombi egameni likaJesu ngisanesha izandla ezinkulu. Ngibahlenga ngempela ngiyanibona thusi niyalwa mafowethu. Ngisho nje ngiyangocinga ukuphela manje. uNkulunkulu umuhle. Amen. Makukhona engambingelelanga ngicela ukumbingelela naye egameni likaJesu. Ngicela ukubingelela kakhulu abasemagwaveni mawami ngikubonile complain izolukhala ukuthi I'll be looking after my grandchildren. However, hallelujah, kodwa namhlanje phakathi kwethu we appreciate that. Simshayele izandla ezinkulu. Hallelujah. Anginaso ke bazana isikhathi eside nginikwe nje u30 minutes kanti into engiyibhalile mhlawumbe idinga nje u40 kodwa ngizozama ukuyifinqa kuba vele into hayi ngoba mhlawumbe into engithenga thandaza kakhulu mhlawumbe lokuyisimanga kule insuku ngazi ngingenelo nje ba uMzobe nomama ngingenelo umkhuba wokukhuluma into engiyibuka daily. Amen. Nginento yokuthi sometimes sikhuluma amavesi amaningi kanti abazalwane nabalifundi iBhayibheli abanye anganoma ngiyazwakala nibazalwane
So ngingena kule dimension yokuthi mangikhuluma ngathi ngakhuluma ngento ohlezi uyibona every day. Amen bazalwane. So angizileke nje ukuzovutha bazalwane. It's a pity ukuthi vele sisetendeni. Amen. Kodwa kuba besendlini nje mhlambe ye-blocks. Amen. Bengizothi nje angikho kuseyile. So ngizokhuluma nje. So ngicela uqale ngikusize nje ngikulaphe uma ulindele ukuthi ngizovutha njengomuntu akambongwa omncane nomdala. Haleluya. Ngixolele nje ngizoyikhulumela ngizokhuluma nje kanje kodwa ngiyakuthembisa uma ungilalelile ngeke uzuyisole. Amen bazalwane. uNkulunkulu abusise. Amen. Mhlambe ngicela ngifundela nje mntakambonga uJohn 3 verse 16. Haleluya. Verse number 16. Yes sir. NgokuNkulunkulu wathanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Kubilona lowo okholwa yiyo angabhubhi. Kodwa abe nokuphila okuphakade. Singabonga izwi. Lamandla Nkosi izilakho. Hallelujah. Father, we thank you, Lord. In the mighty name of Jesus Christ, as I'm standing, Lord, before your people, I pray that you deliver your wisdom, the wisdom of the word of God. Father, I pray that you use me, Lord, the capacities that I carry according to the glory in Christ Jesus shall be manifested in Jesus' name in order for the equipping of the church of God and for the beautifying in the name of Jesus Christ of the woman which is the church. I pray, oh Lord, I humble myself. I acknowledge my shortcomings and everything. I thank you, Lord, that I have boldness in your character, Christ Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord, for opening the eyes in the name of Jesus, and the spiritual eyes and the fleshly eyes of your people in Jesus' name, so that they can be protected from every arrows of the enemy. In Jesus' name, I thank you, Lord, for this grace and this angel that is descending now in Jesus' name, for the environment to be conducive for the impregnating of the word of God to your people. I thank you, Lord. May the church say amen. Bafuthu ngiyamthanda kakhulu, ngiyabonga tata ngethuba onginika lona. I would love to say that. Amen. Yazi kubaba nginokulibalekela kakhulu le ndawo. Hayi ngoba bazana ngingakwazi ukuthi uJesu inkosi. Ingenxa yokuthi ngiyazi ukuthi ukuma ngaphambili bomam life bamkhabela. Ngithanda kakhulu lapha ekhoneni. Nalo anaze nasinqoba eqalbini. Hallelujah. Bethi nje abafuna ukuhlala kwenye indawo la. Indawo yabeleya. Sabathe ukhona undu hayi bathi hey wemfana wami thina sihlala la. Hallelujah. So hallelujah. Sanibingelela bazalwane. Amen. So angivele ngene ezweni namhlanje ngifuna ukukhuluma kakhulu ngombono. Mawukuthi nje awuliphatha ngediary ngiyakuzwela ngazi lama point amangaka engizowasho uzowabamba kanjani ngekhanda. Amen. Kodwa kulungile. Ngifuna ukukhuluma ngombono, a vision. Bese ngikhuluma ngokuphila. uNkulunkulu akunika umuntu. Imic yami ayikho perfect but it's fine. Amen. Ngifuna ukukhuluma ngani ngombono nani nokuphila uNkulunkulu akunike bani umuntu. Isihloko ngesingisi sithi vision and life goes hand in hand. Amen. Vision and life goes hand in hand. Umbono nokuphila kunjani kuyahambisana. Asisiphinde lesihloko umbono nokuphila kunjani. Lithi iBhayibheli ngephathi bazana hayi ngebhata ngizange sithathe isikhathi ukuniprepare ama verse codes bese ngalalanga siphuma entabeni. Amen. So babe ela ethasamswe sisiyetendeni somuntu angithola ithuba lokulala. Amen. So ngathola ithuba lonibhalela kahle ama verse. Amen bazana. So ngizoloko wakhiqiza nje. Amen. Umbono nokuphila kunjani. Lithi iBhayibheli uma ngiyiqala nje introduction. Lithi iBhayibheli la khona umbono abantu lithi iBhayibheli lapho ngekho khona umbono abantu kanjani bayadlubulundeka. NgesiZulu lisho njalo lithi bazalwane. Uma ulifunda ngesingisi lithi where there is no vision people perish. Uma ungenawo umbono ufana nomuntu omi phezu kwethuna eseligonjiwe eselilinde nje ukuthi ugqibeke ngosuku oluthize
In other words, usuke usufile vele. Nangizwa bazalwane. Uma ungenawo umbono empilweni yakho, usuke ufana nje nomuntu osethuneni elilinda ukuthi kufike umuntu othize nje akugqibe. Amen bazalwane. Kodwa uma usesontweni noma ebandleni, ngufana nokuthi ume kulelo thuna kodwa at least there is hope ngoba ukhona umuntu njengomfundisi. Amen ozokhuluma amazwi kaNkulunkulu bese uyaqala uyaphupha. Ukuphuma kulelo thuna akulele ekuthenini uyakwazi ukuyikhipha noma mhlambe ujimile or you need any muscle, but ukuphuma kulelo thuna osukuyifake kulona elokufa udinga ukuthi kushintshe isimo sengqondo bese uyaqala ube ne new vocabulary ethi ukuphupha, then uzophuma kulelo thuna ngoba ungabi nambono kuukufa. Anoma niyakizwa nibazalwane, angenzeni isibonelo. Mina ngathi ngifunda grade 9 ngasindiswa, ngafunda grade 9. I remember I was 18 years old if not 17. Amen. Uma ngisindiswa, before ngisindiswa ngangithanda ukuyo actor lezo bazalwane, ukuyonjani ukuba umlingisi. Manje ngithanda futhi noku broadcaster this thing, unokusakaza. Amen. Ngikuphupha ngaphakathi, yabona nje mangilalela olinda ngizwe ukuthi this guy man uyangibless. Wavele konakala umntakancumalo. Wafika abafundisi bami la umntakambongwa or before that bangifike sengisindisiwe. Ngasindiswa, mangisindiswa ngayazi lento ukuthi uqabula umuntu wesifazane ungowesilisa. Hallelujah. Lezi inkonzo ezwayo is not allowed. Ungajani ungashadile naye. Manje lithema lingena ivangeli langena ngokuserious empilweni yami. Yebo into engisho la ngibamba ngempela ngalendlela ukuthi umntakathusi yabona nje mawuhleli nosisi eduze kwakho ngoba kubani umfowethu umfoka T.ship, ake sithi T.ship simshintshe nje, God forbid, let's say usisi uthize nje mhlambe usesethu loyo. Ukuhlala nosesethu nje kanjalo kumina it was sin, ngangizwa ngathi isono indlela elangena ngayo. Hayi angiphathi kumntakasesethu mayezothi ngicela sihambe seka John siyothenga usweet. Hayi sesethu, hayi wayese nje esesilingo la ngena ngaleyo ndlela kumina ivangeli. It's funny. Amen. But ke angikho lapho. Uma lingena kumina manje mangibuka khona into ekuthiwa idrama efundiswa uMzobe, ayazi kakhulu, uyayiphefumula lento ekuthiwa idrama yoku-actor. Amen. Uma nje wenza idrama unenkinga ungaxhumana ayibuyi into engisho. Hallelujah. Amen. So uma ingena lento kumina yangena ngaleyo ndlela. Manje mase ku-actwa ngathola inkinga abafowethu umntakathusi ukuthi uma kuusuku lokuthi kwenziwa lento ama-function esikoleni egroundini sekunjani, sekungena abahayi inkondlo bese ngena aba-actayo. Yabona ke laba actayo nayo into yangiqhatha nabo, bavele babambana, ngithi baya-acta, ngithi babambane, ngithi ngiyabona umncomo omunye athi amehlo akho. Lapho mina lapho sengisindisiwe-ke. Qala ngingakasindiswa mayemncoma ethi yabona amehlo akho, ihipsi lakho, kokho into ejabula kumina, yabona. Ngithi mina ufika nini kuyo action. Hayi amba mabamqabula, ngithi yes kube khona into ejabulayo. Yabona into engisho. Manje base ngisindisiwe. Makufika leyo phathi ngiqale ngicimeze ngithi kubenzani labantu, benzani labantu. Amen. Ngikhulumela ngeyilemi ngithi baba saya baba, hawu basingcolisa Nkosi. Ileyo ndlela ivangeli indlela elangena ngayo. Ngavele ngathi mina kanti leyo nto eyenzakalayo kulimala ivision kumina. Ngaqala ngathi ngeke ngisakwazi ukuthi ngibe yini i-actor. Ngoba ekutheni uma uKarabu kufanele aqabulane uKarabu noSibusiso bengathandani noma noJack. Ngathi ngeke ngikwazi ukwenza leyo nto kumntwana kaNkulunkulu. Kwashayeka ivision. Bona babe-actor kanti ngoba be-actor sekulimala ivision yami yokuthi ngizoba kanjani uJack wakusasa. Ngoba uJack kufanele akhisane noKarabu bengathandani. Yalimala ivision yami. Usungizwela ngithi ngangabe ngisayenza-ke indaba yedrama kuMzobe. Hallelujah. Ngayibalekela ke drama. Number 2, ekusakazeni ngathi ngeke ngikwazi ukuyokhuluma nabantu. Yabona mfana manje ngilalele kahle namhlanje. Ngathi ngeke ngikwazi ukuyokhuluma nabantu ekusakazeni ngoba kufanele mangena i-advert yama-condom. Uyinceke kaNkulunkulu ufake i-advert yama-condom. Bake
bayi-advertise nje i-choice ukuthi kusiza ngani bathi intombazane na-12 gqoka ama-condom ngeke ngikwazi futhi ngeke ngikwazi ukufaka igqomu haleluya ngoba ngiyalazi ukuthi uma ungekho kuKristu lifaka moya muni kuwena kuyiyuthi ungekho kwisisekelo sikaKristu ngoba umusic uyashumayela awulalela ngoba ulalela nje for instance this is just an introduction uma ulalela i-hip hop obabuka yonke into enidlayo youth odlule ekuthenini ukuthi angicothi ngukapteni bengizozisho le ngoma odlule ekuthenini ingoma nje ulalele udlule kumusic uye kumuntu omcula oyiculayo bonke 99% or 100% wabantu abacula i-hip hop bonke benza ama-drugs they are doing drugs ngesingisi two abana character mawubasusa lapha kwi-hip hop they can kill each other ingakho uBiggie noTupac nobanibani kuduma ukuthi lo munye wabulawa ngazo sibanibani kanjani because vele it's their nature ukudubulana even their music is all about violent and fornication ayangeke isilungu it's all about ukulwa nani nomoya yobufebe nani okubabuka icula lingena aliphele ngashongo ukuthi I've got a lady a sexy enjani bani nginamantombazana u30 enginemali bese qeda lapha eflash imali bese ikhipha idlale kanje in other words bayinyama they are all about inyama ingakho nawe noma une character right makwabalaleli uyaqala nawe wenze lento ade sho uba Mzobe mawubona imali ucabanga ukuthi imali nje yokugqoka kuphela mawubona imali ucabanga ukuthi eyokuthenga imoto kuphela uyabothi usulimele lapho kwivision uzoba kanjani nomfazi mawazi ukuthi imali eyokuthenga imoto eziningi eyokugqoka yebo into engishoyo aphatha ngikho njalo it's just a responsibility it's just an introduction so yalimala kanjalo kwivision yami to conclude i-introduction ngavele ngagcina ngithi ngeke ngisakwazi ukuba umsakazi number 2 ngeke ngisakwazi futhi ukuba yini i-act ngangaba na vision konakala kanti ngoba sengiya grade 10 kanti akufanele usumo ka grade 9 ubusuwazi ukuthi ufuna ukuba yini ngoba uma ufuna ukuba udokotela kodwa ungazazi ukuthi ufuna ukuba udokotela uka grade 9 uzothi uma ufika ka grade 10 ukhetha i-maths lit number 1 sugejini 2 ungayimiseli kwi-physics ungayimiseli kwi-biology kanti lapha ekubeni udokotela ama-basics akhona you must know the structure of the heart you must know the significance of a liver isingisi lesi fanele wazi inhliziyo fanele wazi amaphaphu ukuthi enzani kwenzeka igeshi yasekutheni fanele wazi ukuthi isibindi lesiyahambisana nalo fanele wazi ihlo fanele wazi indlebe uyicula ukuthi kunama-pharynx not ama-pharynx kuno-urban pharynx lamathamba awu-3 ama-ossicles mawulalela ama-headsets ufaka ama-headsets amancane lawashibhile azolimaza o-ossicles bathambe kakhulu kungcono lawo amakhulu lawo futhi abiza kakhulu labo bani ngiyawakhohlwa khona lawo abiza thothi 6000 ingcono awelimaza indlebe leyo nto awukwazi ukuthi udokotela kodwa ufakana nama-headsets ashibhile ngoba azolimaza ama-ossicles and ama-ossicles they are unrepairable bayifile yebo into engishoyo uyacabanga-ke wena ufuna ukuba udokotela kodwa ubhizi ulalela nama-headsets abulala indlebe ubhizi udla isinomi kanjani 3 awuthathanga i-physics ne-math awuyithathanga uyothi uyafika lapha evasithi bamile ama-lecture athi physics athi math dwe akusabeki ubani udokotela ezo into engishoyo so uma ka-grade 9 qala nje sengingenile-ke ntshumayelweni yami haleluya uma umuntu omusha qala nje from khona into yazi bafethu usathane mina wangishaya mntakambongo wangishaya ngempela sengimngegrace ngikhula bengibhizi ngiphupha ngithema ngifika ngangijwayele uphuma number 1 esikoleni ingane kamazi blessed engqondweni sidalwa nje amen kodwa ezinye ziyadadisha mina bengile engadadisha ngiyakulalela bese ngibo copy and paste amen angizwani nokudadisha Mzobe nje isitha sami esikhulu wama ngibuka uthi angibuyele esikoleni amen so angizwani incwadi ngifuna ngempela amen kodwa ngikulalele kahle hayi ngiyakutshela yabona mangisuka lo Mzobe into yokuqala Msubo ngikutshelile hamba uyo apply into esibanga naye nje kuphela ngcono Mzobe ngitshela ngensimi nokushumayela negift yami Mzobe angikho kodwa lapha uyangithanda uma ngazi-ke baba ngiyadlala amen so yalimala ivision yami ngangiqale kahle ngiphupha
ngithema ngifika grade 8 ngiphuma number 1 ngiphuma ngaqala amantombazana aqala encoma athi ukuthi ngaqala ngadidise ngathanda amantombazana ka grade 9 nganginentombi ezu11 esikoleni esisodwa nganginombali 1 nombali 2 ngabona bangidida ngoba ngiqonwa njalo ngagcina ngine diary manje ethi manje umbali 1 engimbonayo bese kuthi ngo break number 2 ngibona umbali 2 waka grade ban ngoba ngithanda kakhulu ingane ngoba ngiqabela kuzona ngoba ngivele nje ngibeka nje ukuyidrink esikoleni bese sanganiswa idrink ne J700 Motorola ban V360 kwayona engayona yami ngiyiboleka bangani bami ngiyazi ukuthi ingane indlela yazo ukucabanga icabanga ukuthi indoda umuntu ophatha ifone ebizayo nophatha idrink nokunika imali yokudla esikoleni ilevel yokucabanga kwazo uma ibona nje ubhuti othenga amakroto othenga into ebiza esikoleni zithi indoda le kanti laba baka grade 12 bangimetha ngokuthi mangifuna ukungiqoma bathi uphuma ekhayeni enjani wena fanele ngikubone ngoba ngizoba inhlekisa mangiyongena kini kanti uqhamuka ka round nawudaka kanti lezi ezincane zabo grade 8 ukuze zingiqomisa ukuthi ngithenga idrink ngiyiboleka ifoni naye ngiyibolekile umqondo wazo nje ucabanga kangako mayiphethe ifoni eyibolekile ngayithengela nje noma ngakhona indaba zamapizza ngayithengela nje mhlawumbe ngayinika nemali egu bese ngolesihlanu kuyoba usuku lo maqabulana lo makhisana yayenzeka njalo ngoFriday leyonto kanti laba badala bangimetha ngokuthi bafuna ukubona ukuthi ngicabangani bangimetha ngevision what do you see ngoba uma kwi relationship nomuntu engakutshela ukuthi wena ukubonaphi naye in 5 years to come uthandana nawe awukho kwi relationship fanele uphume lapho uma kuyinto nje noma uyibiza ngani noma engate noma umuntu mayengakutshela ukuthi ukubona ukuphi naye in 5 years you are just one of the girls he met wawancane wathanda nesitsotsi wasekubiza ngentombi yakhe akakuboni njengomfazi akanoma ngizwe inibazalwane manje ngangiqabela kakhulu einganeni encane futhi ngikho-ke lapho so into engifuna ukisho ukuthi yabona ngoba sengizange ngena kunena youth zisizeni makula in the house of God equip yourself ngoba indlela usathana ashaya ngayo abantu abasha ubashaya ngengqondo uma ingqondo ingekho usuke seqedile ngabo ingakho when they turn the age of 12 qala bebevuthwa beno 16 manje at the age of 12 khona umama nje omncane ekuthiwa kune case yokuthi ingane yakhe inyamalale esibhedlela babe iyangimangaza lento mayixoxa kuthiwa umama udukelwe ingane yakhe na 12 mhlawumbe niyasanda leso story uthe ezala ingane yakhe bayintshontsha bamnika enye ingane kwathiwe yakhe niyasanda leso story ngithi umama onabani ona 12 ngitho mhlawumbe ngizwa kahle ngoba ngisahamba ngama text ngilalela isithi kuthiwa umama useyinhlungwini uzala ingane na 12 bayintshontsha okusho ukuthi sisemuva mangicebisa uma sathi youth sibamba ko 17 years youth isiqala lapha ezansi ko 10 11 12 ngeyikhathi zethu youth biqala ko 16 ingakho yazi ngeke ngathuka isimanga ezintsukwini bengithi ngiyothenga esitolo ngiyithanda ukugqoka izibuko nginomkhuba ukuyithanda nje izibuko ngazi ngikhonto engizizwa ngiyona mangiyigqokile manje mangithi gqokile izibuko ngihambele esitolo khona ingane Nkosi yami ingakanani le ngane ingango akho noma ingaphezulu lona kancane akho ilokhu ngibuka ithi wamuhle bhuti ngithi mina ngiyabonga phela ngazi ngibonela akho mina ngibona akho ngibona into engayithethisa nje yabona bakithi bakinona ithi lengane wena bhuti usibona nini vele ngithi mina hawu makwenze njani nginginakile ithi uyangazi ngibona nje kuyanyukela ngithi angikwazi nani ithi ingoba uhlala endlini phela wena ngithi uyayivalela ngathi mhlawumbe ngibolile ingqondo yami ngalalela isisi ngixoxelile mhlawumbe umntana uthi yathi phela uyayivalela yabikulufa amehlo ngathi fanele ngishintshe intshumayelo yami shuthi leli demon eliqala no 17 16 seliqala na ko 11 12 kanti lento izoconfirmeka ngokuthi ngizwe indaba ukuthi kuthiwa umama uyabona abantu abasakazayo bathi umama udukelwe ingane yakhe una 12 years tuyishintshele in other words uma kuukuthi thiwabheka iyouth qala even la ko 12 ngoba sebeqalile uma beko 13 14 ngiyakutshela bangakhophoza kona bazi lokukhulu
umuntu omusha wangaba nayo ingqondo sukulimele. Khona into eyibhadi mntakambonge engijwayele ukisho ukuthi abantu abasha ngiyabazwela ngoba kuqala kufike eqala umzimba before ingqondo. Manje labo bhuti abangangathi kodwa bakhohlakela abangenawo uJesu. Mabebona ihips, bebona isinqa, bebona amabele, ba conclude ukuthi intombi kanti akuyona intombi, ingane yakhe noma umshana wakhe. Besethi mayebona ngasho ukuthi ngicela ungithengela ugwayi, athi ngicela ungithengela ugwayi, mayibuye besethi ngicela inamba yakho, ngoba ecela inamba akacela inamba, ufuna ukudirect ukuthi uhlalaphi. Bese mhlawumbe yakurape. Yayibona into engishoyo. In other words, nimi no 12 years 13 qalani niphuphe, ngoba maningaphuphi kufana nokuthi senifile. Qalani niphuphe niyibone impilweni, ngoba ningaphuphi khona abazongiphuphela. Mfundisi, I have your spirit, ngiza lapho. Mawungayiboni khona abakubonayo ukuthi wena uyintombi yabo. And nansi into ebuhlungu ngawo umuntu omusha. When uyitshela ukuthi uyintombi kanti you are not intombi, ngifuna ukubiza, ngithanda ukuhloniphisa uma ngikhuluma. Ufana nokuthi umdayisi ongayi-charge imali, obiza islap ne-airtime ne-data. Into eyenza obhuti abadala abangezi kontanga babo. Ubhuti omdala ngamqala ngaphi usesethu? Akamqala ngaphi usisifanele? Uyabiza usisesethu. Uyabiza umntaka eats by power. Yazi obabona ngani? Esontweni baze babeletha abayibelo nje nokudweba ishiya. Angisho bona. Belo nokubukeka kahle ngoba sebekwesinye stage. Ngoba nendlela ogqoka ngayo isho ukuthi usunjani, ukucabanga kwakho sekushintshile. So, my access uzokusesethu ngiyabuzwa uthi I love you and ngithumelela inhliziyo. Anginankinga mayithanda kuthumelele back athi ayisende zibe 10 futhi. Ucabanga ukuthi usuwinile. Uthi ngicela ukukubona athi kanjani. Ake simenze umuntu ongakholwa usesethu. Athi kanjani. Ubreke nge-GT le moto le ngithandayo TSI G7 athi akanankinga, ufike ngoMercedes athi akanankinga nawe. Niye restaurant nidle, uthi ngicela ukuhamba nawo athi akwazi. Ngicela ukubona abazali bakho. Bese yakubuza athi yini oyibonayo kumina? Imibuzo yose sabantu njengosesethu. Uma ubona mina ubonani? Uqala uthi ngibona into enhle, ngibona uyellow bone, athi awukakhulumi futhi. Ubonani kumina? Uthi hayi ngibona into enhle umuhle, athi hayi ngikuzwile my brother. Ubonani konke kufanele uyisho kusesethu. Ethi makuthi sesethu uyasonta, uphi umfundisi wakho? Bapha abazali bakho. Bese yaqala ethi ngaphuma emjolweni sengena kwelinye izinga. Abantu abangangosesethu abantu bevision. Hayi ngapha enganeni. Yabona wabhreka futhi imoto into enzima. Wamnika idatha uyajabula ngoba uzovela kontanga bakhe. 2 wamnika ipizza ngeke azayidla uzoyibeka. Ufuna ukuyiphatha esikoleni ukuze kuvele ukuthi ujola nabantu abaserious. Enye into makwamnika i-iPhone kuzovela ukuthi yena nje hayi nina nikho kwenye level ujola nobhuti oserious. Ungene emotweni it's an achievement. Umuntu wesifazana omncane ongenangqondo ungene emotweni angasazi istolmen sayo it's an achievement. Ukuhlala ku-front seat womuntu angashadile naye angathandani naye it's an achievement. Kodwa umuntu ongaka mayegitshezwe ehlaliswa ku-front seat uyabuza athi kazi istolmen sale moto siyimalini. Bese ethi I have to fix my life. Magino-matric ngibuyele ngibuyise iphupho lami lokuthi ngifuna ukuba udokotela, ngoba ukuze udrive le moto esitolmeni sayo su-11,000. It's either your career, you must be a doctor or an engineer. Futhi nazo ongayithanda izikweletu, ngoba noma ungahola u-40 you don't qualify for istolmeni sa-11,000, ngoba after deduction uzosala namakinati. Phela kusho kahle umuntu onjengami noMbongo noma Mzobe owaziyo i-insurance ohlezi ophilela ukubuka ama-payslip abantu. Mawuzobe usaphuma ke lapho. So uma ukhulile ujabuliswa ukuthi uthathwe ngemoto enjani.
kodwa ujabulisa ukuthi mayisengehlisile kule moto mina nginani. Ngoba the life that you are living is fake. If uphila impilo ngathi mawuqathazwa uhlekwa abantu. I am very happy ukuthi ngikuphi kwamanje nempilo ngoba le rent engiyikhokhayo ngiyayi-afforda. Yonke into engiyenzayo ngiyayi-afford. Uma ngingagqoki into eka-10,000 ngi-afford eka-1.2 ngihappy ngoba angina stress kule mpilo enginayo. Kunokuphila impilo eyi-stress yokuthi mongijola nabantu abanemali kodwa mabangase bakushiye ngayihlazo. Phumani kuma-relationship ngangena kwingqikithi bengazi ukuthi uNkulunkulu usebenza kanje kahle. Yazi ukuphila komuntu it's given in a form of a vision. Uma ungaphuphi ufana nokuthi ufile. Uma isitha sabulala indlela ocabanga ngayo suke sesiqedile ngawo. Let me make a typical example. Let me make myself as a reference. Angiqhubeke nestory ngafika grade 9. Ngasindiswa. Mase ngisindisiwe ngahlanyiswa iBhayibheli. Hawu ningilalele abantu basezulwini. Uma ngifunda iBhayibheli ngalizwa limnandi kanti imath livele ngibhora. Bengithanda ama-trick functions kwimath. The rest yakwimath ibingibhora. Ne-Euclid and geometry ngoba ngiyayikhuluma. Amen. Lokho kunya angikufuni ngiyakuzonda. As a result evasithi ngathi mangifika kwathiwa out ngamkelwa ecollege nakhona eyibiza. Nakhona ngathi mangifunda khona kwasho ukuthi still abazali bami bathumela umuntu bathi fika kwi-destiny yakho. Bangithumela kwi-college ebizayo kanti bangithumela wrong. Ingqondo ayikakashintsha. Ngisagcwele amantombazane. Ngisagcwele yonke le moya. Ngangibona ukuthi ekhaya bangihlalisa 2 years ngakhula and then they send me to varsity ingqondo isibuyile. Mina ngaba nebhadi ingqondo yangibuyela sesiphelile isikhathi sami sokufunda sekuthiwa sesidila nomagcini. Wayila ingqondo ebuya. Ngihlonishwa, awusashiki nje ngagqoma chain uyakhumbula. Ngilifta-ke ngangiyisigora. Ngazi ngizwe bathi ngiyisigora umzimba lo usele. Ngangijima ngiyisigora ngempela. Amen. Ngangazi ukuthi uma umuntu omusha ukuze uvele fanele uhambe namantombazane washintsha amantombazane eflatini yonke lemkhuba eyayenzeka. Nakhona ngangisuka in the presence of God ukuze ngiwele lapha ingoba ngayeke ukuhlanganyela nabazalwane. Ngama Sundays nangama Friday la kulandwa khona umlilo ngayeke ukuza. Ngaqala kwavela omunye ufika oyenye nature. Ngaqala man yabona futhi yabona esontweni noma ngakhona usisokuthandayo umuntu akaphamela akaqondi ngqo uyakubuka lokho echazeka lapha evasithi ngathuka isimanga ukuthi enza khona mangiziyogeza ivele ibeka ithawula la indlela lokho abantu besifazane ithawula abantu beka la bese liyahla litha azi benza kanjani le muntu angifuni nokwazi sokhona nabantu. Amen. Bese beyahamba mayiseyogeza iroom yami yayiqondene ne-bathroom yabo. So mabegeza babazi ukuthi mina ngishelani sebezwile sho ukuthi ngiyinceko. Bonke babeshiya ivesi elilodwa mase beyogeza bathi sengiyageza awufuni ukugeza nami. Ngaqina first month is 2 months first semester kwathi kuyophela 3 months. Yabona usisi ngase ngimuzwe ethi mayogeza athi awufuni ukugeza nami engashongo lutho futhi engekho noyogeza. Ngoba ingqondo yesiqali lisilimele. Ukulimala kwabantu whether it's in the house of God noma empilweni akuvele qhamuke sekukhona qala engqondweni. Yini oyibonayo? Uyibona intombi kaTaxman. Uyibona uma mfundisi, uyibona umshumayeli. Uzoba ilento ecabangayo. Uma ungaphuphi lutho ngeke kube ilutho empilweni uyoza uthi uthakathiwe kanti awuthakathwanga kuthakathwe isimo sengqondo yakho. Ukuba bengizonizela ngamavesi bengizokhotha uRoma chapter 12 verse 1 osothi mayiguqulwe ingqondo ibentsha ukuze kube ukukhonza uNkulunkulu ngokuqonda. Akukho ukukhonza uNkulunkulu ngokuqonda uma ivision yakhe ilimele ungekho into oyibonayo. Angehla istaff ngize bandleni. Ngehla istaff ngenxa yesikhathi anginaso. Yabona ebandleni uma umfundisi uMzobe uyohlezi une-stress uma uphethe abantu abangazazi ukuthi esontweni yini umsebenzi wabo. Uhlezi une-stress.
angilinganisa ngawo umuntu osezulu ngeke ulimali. Phamela ukuphi uwena oshumayelayo uphamela akekho. Akana into eyiphuphayo. Uphamela uyibone usisi onegift ebandleni. Kanti wena uyambona ukuthi umshumayelo wakusasa uma mahlaba. Yena akayiboni. So njalo uyohleza usathane wakhe ngoba inkinga liki demon elimphambi wasisi wamphamela ukuthi akaphupha akayiboni. Ucabanga ukuthi ngoba esesontweni nje uzobalwa nama worship worshipper uzobala nokuzofaka abashumayeli bakhona ongafikanga uyitshela ukuthi impilo yakhe ebandleni is all about death kuba yini iarbot kanti akalona iarbot umuntu wasezulwini noma serve as a worshipper userve as a worshipper ngoba khona isikhala ivacant ama worship kodwa asilona iworship. Uma serve as umuntu ozoshumayela ngaleyo langa athi ubaba uMzobe eshumayela ngokuthi ukwakhulu ukudla ngoba kwabona uma userve ushumayela inhliziyo yakho kodwa ushumayela inhliziyo yomuntu onikeza umbono. Makuthiwa mhlawumbe umsuku uphamela kuthiwa siswami shumayela ngama-altar namhlanje ukhulume ngama-altar kodwa ungakushilo ukubaleka kweshumi uzoyitshela ukuthi mina ngumuntu nje we-altar kanti you are better than preaching about an altar. There is a better kudla okukuwena ungayimethi ngama-duties akho. There is something better than what you are doing. Mhlawumbe ngikubuza uma ucabanga ukuthi wena uyi-worship uyo-worship ukuze kubuye uJesu yini? Do you think uNkulunkulu akanepower yokuwastwa athi wena uyi-worship nje kuphela kuze kubuye uJesu? Really? I-vision ihambisana nokuthi yini edingakalayo ngaleso sikhathi. Mina ngiyena u-interpreter kodwa ngenxa yokuthi umbongo mayehlaselwe yiflu kuyangiphoqa ukuthi ngibe u-interpreter. I'm not an interpreter. Angiyena umfundi weBhayibheli. Into engathi ukuthi ngifunde iBhayibheli ingoba ngilifunda ngoqobo. Ngoba ngangokumandla owanikeziwe lawo mandla uhamba nakuyo yonke into oyenzayo. Uma ngifunda iBhayibheli ngilifunda ngathi ngiyashumayela. Uma ngihlabela with the same anointing ngathi ngiyashumayela. Uma ngiworshipha with the same anointing. Ingakho ngeke ukuthi ngiworshipha, ngeke ukuthi ngumfundi weBhayibheli, ngeke ukuthi ngumuntu okushumayela ngealtar. Angiyona yonke leyo nto. Ngumuntu kaNkulunkulu. Wokuserve ivision umbono kaNkulunkulu. Uma kushot istriker ngizostrike. Uma kushot idefender ngizodefend. Angiloni defender. Angizoli striker. Kodwa yini engiyona? Umdlalo webafana bafana. Uma kushot ugoalkeeper ngizoba ugoalkeeper. Uma kushot istriker ngizostriker. Hayi ukuthi ngumdlalo webafana bafana. Lento edingakalayo ngizoyenza. Yini bafana bafana iMarashanta International Ministry. A group of called people. Abanikeza umoya womuntu oyedwa ubaba uMzobe. Bafuthu ngiyafisa ngizwe. Ubaba uMzobe is the vision barrier benomama. Abantu abafuthwe ngomoya. Kwathiwa hambani nifuthe amabhalunde wonke, ngafuthe ngomoya wodwa. Uma kubonakala lamabhalunde futhiwe, abantu bazothatha futhwa amakhulu amabhalunde, kanti afuthwe umuntu oyedwa, oyinqola onoseyile. Okubaba uMzobe ohamba noma Mzobe. Ngoba uNkulunkulu mayekhuluma kathi Abrahama nonkosikazi, kodwa uthi Abrahama usuke ekhuluma ngayo yonke indle yakhe. Ingakho uma uyingane uyalimala masethi ubaba uMzobe ucathi uma Mzobe asimbala kanti uNkulunkulu mayekhuluma uthi Israel kodwa bekhuluma ngesizwe sonke angikho lapho. Amabhalunde wonke asuke futhwa ngomoya wodwa ngoba umbono mawakhiwa kuba khona ivision barrier bese kuba khona abasizi bombono. Umbono uhamba kwawo kulele ekutheni amehla abasizi bombono avulekile yini. Ayikho into ebuhlungu njengokuba umuntu wombono kodwa unabantu abangekho active nabangazazi ama-position abo. Kunjengokuba ucoach ubani lo mfowethu lo sephesheya wena khe ngiyazi njengoyazi lento lo ecoach kakhulu iSundowns shona ngikumoya
uPitso mangasumnika abadlali abangazazi ama-position abo ngeke aboPitso uzoba unika ubani manifan sikhalizeki yabakhohle Nikovic yabolowelo exosha none igama elixakile Vladimir Vemezovic ngalisho rakasa Vladimir Vemezovic uVladimir Vemezovic akafani noPitso. uPitso is a man of intelligence, a man of strategy, a man of patience. Umuntu wamaqhinga, umuntu ohlakaniphile, umuntu okwazi ukuphaka impi. Ungayiphaka kanjani impi yomuntu ongazazi noma mina ngi-defend noma ngukuthi noma ngikhona vela ngilithanda i-defend. Angikuthandi nokuba ugoalkeeper. Mawucabanga wena uTG angabamba amagoli amangaka uma lento yokuba ugoalkeeper engayizwa ngaphakathi. We are joking. Sengisebandleni manje. Uma useva la as a worshipper, you must love this thing of being a worshipper. Ingakho masidumisa ngomgqibelo mpilwa kodwa ngiyibambe ngoba if you are a leader abantu bengakafiki ukubona okufana nokwakho uyayibamba uhlale phe we-character uzudinwa kodwa ungabaqedi ngoba bakho uma bengakabi ubest amandla okubenza bawu-best akuwena dinwe yize ukuthi lo uloku ehlabelele umhlabelo wodwa kawushintshi ingoba lento yokuba yi-worship akayiphuphi noma esesikoleni ubona ithuba lokuhleba uma esahluleka lokuqoma akayiphuphi lento kodwa make waqala wayiphila uzomuzwa esathi ngokulandela msindisi welewa chithi gazi noma baye bekutela kodwa ngomsangi zokulandela uthi uyamkrema kanti ngekhathi uthisha esaphumile esabhala isibalo simxaka khona into ebimxaka wavele wathi angenawe Nkosi yami angenawe Nkosi yami mangihambi hallelujah kanye nawe Nkosi ingakho mawumnika imike ngeke uzumphampe mntakaMbongo uzothi mawumnika imike aqhubeka la igcine khona esesikoleni aqhubeka la igcine khona ewasha izitsha ngoba umuntu ugolkeeper ekhaya goalkeeper emsebenzini goalkeeper everywhere ngoba if you are under a vision serving under a vision you are serving under your uma ungaphansi kombono ukhonza ngombono ukhonza ngesipho sakho and isipho sakho ukuze sibe namandla akusikhona ukuthi ukuthi usilola kangakanani uma uyi-worship ungafasti your worship will be doomed and have no effect to the church ngoba sonke sinamabele ngoba sila ukuthi uba Mzobe mayencelisa uncelisa ngemike yokuntshela ukuthi uNkulunkulu uthini kodwa umntakabuhle uncelisa emikumbhobho as a worshipper sonke sinevision eyodwa ukuthi asincelisa umzimba kaKristu uba uMzobe noma ngenze nemessage enamandla uma uJehova ethe namhlanje ibandla lama linceleke worship uzogeja ubaba uMzobe wonke umuntu in the house of God igift akanayo akayilole ayilolisise ukuze makufika isikhathi sokuthi adlale kwiTeam eBafana angageji yabo mina buka ngibhalela ama-point amaningi kodwa ukuze ngingageji fanele ngihambisane nomoya ukuthi uya ngaphi ngiye ngalapho mangase ngibeke phansi le mic engiyiphethe ngoba nginama-mic awu-2 kunengiyiphethe kulikamoya nengiyiphethe enyameni mangase ngiyibeke le ngiyiphethe kumoya ngihlale kuleya senyameni ngizonibandela uNkulunkulu yive cishe ngayenza ayisuke la ihlale ngapha uma sikhonza in the house of God
asikwazi ukuseva kwivision kwathina singazazi ukuthi sidlala onamba ba. Uyabona ngoba sila ebandleni awuthi ngidedele ibhomu. Yazi ungathuka isimanga ngoba uNkulunkulu akakabi ibandla leli. Laba abafika manje akakabi esibizelwe bona. Kodwa abasizi bombono. Abantu abafika kuqala kumbono ohure no sizani bantu bamthephe no Aaron. Uma kuzoqala umbono omkhulu kufika abasizi bombono before kuyiwe kubantu. Angenibuze nje asicalculate ubaba uMzobe wena mawubheke yedwa nonkosikazi wakhe angadla umhlaba. Hayi ngoba ngingakhona. Mubheke wena uma awuthi ngikunabela. Uma uMzobe uyasebenza. Yabo ibandla mali likhulu. I-administration must be to the T. Awukwazi ukudla umhlaba ucathi uzoshumayela uphinde uyohlala lapha. Yini lento yenza umuntu akamtshali mfowethu. I respect you so much my brother. Keep on to that spirit. Greater things are coming your way. Uma uba uMzobe ezothi uyashumayela qedaye lapha ayo check ukuthi ngekhathi ngishaya i-spinning kick. Siyavela yini ngilenganisa ngento engatheni kodwa ishilo ukutheni ngoba the moving of your body is irrelevant to the people that you are to meet. Uyangizwa yena vele ngikhuluma naye tata. Ngamanye amazwi your structure ukuma komzimba wakho neminyaka yakhe iyahambisana nohlobo labantu uNkulunkulu akunika lona ngaleso sikhathi. So uma ungezomthatha uba uMzobe eshaya i-spin kick khona umphefumulo ongekuze Kristu uzoza nge-spin kick ngiyakulinganisela nje ngiyazi lento engisho ayenze sense. Kodwa uma ungezomthatha eshaya i-spin kick uthi wena hayi usenza umngane uwena oyingane ngoba there is a reason ebizwa isasha kwasekwazi ukushaya i-spin kick. Amen. So awumcabangeke uba uMzobe ezothi mayisuka lapha epulpit ayobuza uMzobe, "Mzobe, ngicela uwenze show ukuthi bonke labo 30 second bayathatheka ngoba uma ibandla lelikhulu liya ku media fanele kube ukuthi administration is on T. Awucabangi sesiku media kwenzeka into enje kwi-system ngoba kade sihlukumele. Mawucabanga umuntu ebekufanele adle intshumayelo namhlanje ayizwe le ntshumayelo ubezoyithola yini? Oyi-lawyer, oyi-judge, uyambona uJudge Mokhwengwe. Ngeke ube lapha esicongweni esingaka i-administration ne-diligence ingekho to the T. And umuntu umeya ka-KFC akayi ukuyodla u-KFC usuke eyodla i-neatness ka-KFC adle abantu bakhona their dress code adle everything adle iphunga labo adle spice sabo ukuthi singakanani. There are many things asuke eyozidla ka-KFC. Ongawufuna u-KFC ngoba yakashisa nyama ingoba ziyamcika iphayisi ufuna ukudla inyama nje akafune ama-spice akafune lutho. Uyacabanga-ke umuntu ofuna ukuzwa lo nkulunkulu ozowenza kwentshumayelo kanti i-administration ayikho to that uzothi angabuka vele athi fast forward avela ngene kwelinye ibandla engengilisho ayibukele leyo ntshumayelo ngoba i-administration is not to that yini administration. I-administration umoya otholala kuma-gift anganoma u9 nina ibona la bayazazi lezi zinto nomntakambongo. Hallelujah. Administration iyatholakala kuma-gift angisazi noma kwawu9 noma kwamangaki. Yilento yokwazi yokwazi ukulungisa nje yokwazi ukulungisa gift of administration angithi kumbongo ukuhlela. In other words angeke uba uMzobe noma uMzobe adle umhlaba eyedwa kodwa kudingeka abasizi bombono bazazi ukuthi mina angizile ukuzoba yimember kodwa mzobe uAaron noHure. Mamzondi ngicela ukujikela sithanda sika baba. Uyabona ngoba uMzondi efikile akusilona ilunga lebandla uMzondi kodwa uAaron noHure angikhule futhi kule ntshumayelo kuyenza ithi kancane kuyakhulu embonweni. Uqala njengoma Mzondi nje noma Mkhabela ungena house to house kanti ngokuba uMzobe lokucinga ethi uphi Mkhabela uphi Life ko house to house ingoba uyakubona ukuthi uma wami awuyena ilunga lebandla nje elispecialize ngoBrian elispecialize ngokuhamba kolezithathu nangolezine kodwa kuwena umama umthandazo futhi kuwena kune prophecy ma
izoqhuma kanjani iprofesi uma ungekho more in prayer? Uma Mzobe mayengakutholi ngomgqibelo uzoqhuma kanjani as a prophet? Ngoba umprofeti umlomo kaNkulunkulu hayi umlomo wabantu. Uma uzobe umlomo wabantu noma ungawubalekela umthandazo, kodwa uma uzobe umlomo kaNkulunkulu ufanele ube ne-umbilical cord, inkaba esuka ezulwini iza kuwena evaya kubantu. Ngeke ukwazi ukunika abantu ukudla kwabo ungathandazi, ngoba uzobaza abantu abaziwa ngokuhlakanipha abantu, kodwa baziwa ngoNkulunkulu obabonayo noma ulele wena. Uma ubalekela umthandazo ngeke ube umprofeti kaNkulunkulu, uzoba umprofeti wabantu. Umprofeti wabantu uye lo enimbonayo, umprofeti wabantu. Njalo uhlezi ekhuluma nje inhliziyo ezokujabulisa, kodwa kaNkulunkulu akanqeni ukukujikela athi repent njengoba uMzobe njengoba esuke emini. Amen. So uma Mzobe lokufuna ethi uphi, hayi ngoba ekuncengile shoda ngawe. Futhi ngicela ukusho lento, ningayitsheli under the apostolic grace, ngoba i-apostolic grace ikwazi ukuzala. Yezwa bazalwane, mina nje mase ngiyitshele ngoba uMzobe sekukhona abantu abanjengomtshali, abantu abanjengonala who can replace me very easily. Ngoba lento engiyikhulumayo ngithi ngibotha ngikhuluma amavesi kuphela, ngikhuluma nane experience. Lo nkulunkulu utholakala kalula, ushibhile, utholakala la emadolweni nokuseva easily. Nomtshali ngakhuluma njengoba ngikhuluma. Umehluko ukuthi mhlawumbe sengino 10 years ngaphambi kwakhe. Mangase uhlanganise lo 10 years into elula. Angithi ngiyakhumbula bekuyi World Cup maduze. Buka seku 2022. Awukwazi ukuyitshela uma useva ngoba you are replaceable. Futhi njalo uma ureplace ngobest wakho. Angithi sibonele kunomfowethu wesidecorator. Njalo uma kuthiwa decorator afike late. Ayitela. Njalo uma kuthiwa kuyathandazwa ungafiki. Kwavele kwafika inkinga yomuntu, kwafika umntaka masuku. Into etholakala uma ethandaza ethi pray. Ngosebathumula pray. Uthi isusa ku pray isikwi decoration. Uthi ayibona mfana isikwi system. Uma suku ungahlele kwakhe uvele ekuthenini ufuna ukwenza yonke into. Everywhere. Kanti angabe ustika kwinto eyodwa bese ya dedicate. Ngoba uzothe salapha kanti simdinga kwi system bese yathethiswa. Ushoda nje ngokwazi ukuthi okay, noma ngu-gift of all trades angithumele phela bayolungisa lapha, ngoba ngizothi ngisaya esitolo ngiyolanda ama-power sekuthi kwe seyathetha. Shoda ngaleyo nto kuphela, otherwise the guy is perfect, futhi is perfect. Amen. Ningamshayela izandla. So umuseva kuyakhulwa kumbono, awuloku uhleli kwi-dimension eyodwa, khula. Awukwazi ukukhula kanti awuphuphi. Uma uyitshela ukuthi nje mntaka Thusi wena udriver wabantu 5 minutes left baba sengiyasuka la pulpit. Uma uyitshela ukuthi udriver wabantu, you will never be who you are. You will always be a transport of people. My brother Thusi, there are greater things in you. Greater things in you. Luckily I have the spirit of my father. And now the man da. But if we are asleep, we see you. Just like Lomzane Fuza Ngabula namhlanje. I saw him here in the vision, but akekho. Kulo nento zakhe kodwa akekho ke. Ningalofu basalwane. Awuyena udriver ama udriver, sengifuna ukuhlala phansi. Uma uworship olona ivele uworship, zicinge ukuthi uba. Angivale ngalamazwi ngoba isikhathi sisekho. Ngoba sila sinikezwe umbono. Nanku wanikezwe uba uMzobe. Matthew chapter 10 verse 7. Ngani ngifundela lelo zwi ngoba ngivala ngalo. Ngifuna ukukhuluma ngezitha zombono nje in 3 minutes. Ngani ngivulela quickly bafuthi baba ngazasukume. Baba kanqeni ngempela ke mina uvela sukumezela ngaphambili. So, ngona uzobekezela uma kufanele mina uzobona nje usela. Matthew chapter 10 verse 7. Ngifuna nazi ukuthi iziphi izitha zombono. Ngoba usungaqedile uma umuntu ungasazi isitha sakho. Fundela nje mntaka. Verse number 7. Yes kanje. Ekhambeni kweni shumelani nithi umbuso wezulu ususondele. Wait. Niyamuzwa lo baba uthini bazalwane? Le umbono uba uMzobe ngoba eqale lento enikuyona iMarashanta asilona ibandla. Ngiyazi imisikole ngizophinda. Let me dial again kwesho lo mushumayela. Asilona ibandla thina. Niyezwa bomani nengenayo. Asilona ibandla. Mamcebisi
thina siyiministry. Abazalwane ke ngifisa ubaxoxela kunosisi abakhonze emabandleni nabo cishe ngamusho omunye ubhilonga kulombono ngenxa yokuthi uNkulunkulu emenza wamenzela ukuthi abe omunye wethu ukudlala ibafana bafana. Kodwa ubhizi uhleli kwiSundowns uthi ngumdlali weSundowns mina. Akafuna ukusijoyina kanti akazi ukuthi asiyona thina iKaizer Chiefs ithini kababa. Sibafana bafana. Uhlulwa into izwi ukuyochazela ubaba wakhe enkosini ukuthi baba mina ngicela ukuphuma makhanjo kiwa kwibafana bafana ngiyodlala kodwa ngiyazi ngoweSundowns. Asiyona ibandla sini siyiministry. Ingakho umuntu ongakhonzi nathi kule message iwa wrong ke kunina kodwa ngcono ba ku-YouTube. Umuntu ongakhonzi nathi uvumelekile masiyolanda imphefumulo ukusijoyina ngoba silona ibandla siyona African Gospel thina siyona iFaith Mission. We are a ministry. Sizandla kaNkulunkulu thina ngisho ukuthi abazona bona izandla. Sizandla kaNkulunkulu thina siyinyawo. Ingakho uJesu into yokuqala yenza kubafundi abageza inyawo ngoba abantu abazohamba bahambisa ivangeli umhlaba wonke. Umngcwele babo babuzophelelisa ekuhambeni. Babehleli phansi babengekho ngcwele. Ngoba ibandla malingakhulile licabanga ukuthi ukuba ngcwele ungajoli. Kanti awukho ngcwele wonile. You can go not even to heaven. Umunike umugezwe inyawo kwathi uhamba ushumayela uhleli phansi. Njengomunye umzalwane engimaziyo ngengimusho. Une gift unzima kodwa ubhizi uhleli. Ngiyayibona ukuthi uyasebenza akafuni ukushumayela. Ustabhona unekhanda eliqinile. Ucabanga ukuthi ungcwele ngoba akanandoda akanantombi mhlaba. Kanti akekho ngcwele phambi kaNkulunkulu. Ubungcwele busekwenzeni intando. Thina siyinyawo kaNkulunkulu simele ukuhamba. Abafundi umngcwele babo babusenyaweni ingakho uPetha kazi. Wathi how? Jesu wasigeza inyawo kuphela. Wathi uJesu ogezwe inyawo usegeza umzimba wonke. Ngoba eyethi into thina abafundi. Thina abantu beministry mina nawe ilele kuthenini sihambe mamthembu siyoshaya ivangeli. Masingasalishaya ivangeli sesizenza abantu abamamember. Asiwona amamember silona isonto. Si-ministry, Marashanta International Ministry. Okubuhlungu kakhulu ungakafiki leli vesi. U-international akufikeki kuwona. Kanti isebenzi ayikakazazi ukuthi kuyibafana bafana idlala opposition ba. Uba international kanjani ula? Ngoba ukuzube la fanele ukhe azazi ukuthi I'm not a driver. Makushamba omsel ngiyalalela bathi nombongo ngoba kusasa fanele kube yibo imina. Ukuze mabehamba beye Cape Town fanele kusale kube yimini umbongola. Uthusi nje ngoba ene teaching fanele mayishiya uthusi la enenyanga yonke unqubeko une teaching enzima kabi. Fanele akwazi ukuba umntaka Mbongwa abe ubaba Mzobe abe yonke ngoba uyazazi ukuthi ngoba ngiyibhizi driver abantu angena udriver. Ukuze sibe international fanele uzazi ukuthi udlala ba. Ingakho isitha sabantu bombono ukuthi abantu mabeba gifted beba nomoya womuntu bayitshela ukuthi sebe powerful kanti banikeze umoya ukuthi babe izandla nenyawo zalowo muntu hayi ngoba be powerful. Mntakanala kwethu usazoshumayela hayi indaba yokudlala futhi usazobona amanye ama-gift ongakazowabona. Phambi ushumayela abantu bahlanze baphalaze usazobona i-move uba umuntu omdala bemzoza usazobona isekisi. Lokho ufike nakho it was just an entrance for you. Greater things are here for you. Kodwa into yakho ukuthi useve la kulo mbono. Uthola umoya waba Mzobe. Wawuthola mfethu you will see. Yabonana usungakashumayeli mongathi mawuqeda bathi abantu sicela uzokhonza sokunika thina 50,000 sokwakhela umuzi usungakaqala ukwenza into yenzayo. Awungizwanga mawukuthi uyisebenza enkosi. Ma uthi usunye uMzobe ethi ngicela uyongimela. Uthi uyama abantu bagingqeke ngoba i-effectiveness ayikho egingqekeni kwabantu. Bathini bagingqekeke ngoba sesijwayele ukwazi ukuthi effectiveness yenza ngokugingqeka. Bagingqeke abantu bakhala kanti uthunywa uMzobe ethi ngicela uyongibambela kwenye ibreak eligana. Bese bethi sicela ukuthi sikwakhela umuzi sikwenzele yonke into sokondla usuqalileke ukuseva. Mongakawathola ama message kanjalo usungakasevi kahle. Mabengakafuni ukutshontsha shutha kwakabe nevelu. Mase befuna ukutshontsha uyena sathaneke wombono. Uzoba kanjani international umfundisi Mzobe? Ingceke zazo zisayitshela ukuthi zipowerful zona ingakazazi ukuthi ziyizandla zakho.
Uma useva ngaphansi kombono waba powerful, akuwena powerful. It's the spirit upon your father that is powerful, not you. Moyibona wenza izinto akuwena, kodwa umoya wehlele kubaba wakho. Phamela mfowethu, ngiyacela bafowethu, sisevele le ndoda bafowethu. Angihlale kulo sathana ubaba abantu. Ngifundela leli verse ngifundela. Lithini verse 7 ufuna ukuvala. Ekambeni kwenu shumayelani nithi umbuso wezulu ususondele. Na umbono kuthiwa ba enjani uma kuthiwa sisemagwaveni bengafuna ukuya khona sebelwa nevision. Hana manje ngizwe. Uma sithi Mzobe malithi iBhayibheli ekhambeni kuphela uNkulunkulu ekhuluma noBamzobe ekhambeni kwenu nishumayela nithini umbuso njani? Uma bengafuna ukuhamba sebelwa nombono already ukuthi amazi bona. Mamthembu mfethu mawame ngimthandayo lekho amahiwu kakhulu lapha noBrian lapha kagwala nasiphatha kahle kakhulu ma. Uma boma ningahambi uMamzobe methu uyanicela wozani kuze kwenziwe itransport usukusulwa nombono ungaqondile mawami. Yazi ma ukuthi kune intercession enzima kuwena ngithi uyamnxusela kwaMzobe umbona ngisho kuma vision angithi kodwa umbona kuma vision umnxusela kodwa ungahambi umlandele mayethu uyahamba uyobeka usayile kwenye indawo usuku sathana ungaqondile. Ukuze ubone usathane wakho you must know who you are. Yabo inkomishi mayifuna ukumelana nokuba inkomishi fanele izenze yini opposite inkomishi iclass. Yazi inkomishi ikwazi ukuphatha amanzi abilayo uwaphuza amanzi abilayo ingacrack kodwa iclass wayifaka amanzi abilayo iyacrack ipaste. Usathane wakho akubona ukuthi unamadimoni musu umntwana kaNkulunkulu kwiKingdom ukuthi ungayenzi into okufanele uyenze usathane loyo. Awumhlaba nginizwe ngicabanga ukuhlakanipha kwami lokho angimthumele eBhayibhelini uphethe ufanele kubula uJesu ukuze kusindiswe abantu udonsa inkemba hank ushaya umuntu ozobulala uJesu wathi sathane ngoba lo uzobamba icebo lokuthi uJesu afe kanti uJesu ufuna ukufa ukuze abantu bazaleke. So usathane umntwana kaNkulunkulu ukuthi ubambe icebo. Ungafuna ukudrive kanti uyakwazi ukudrive ubambe icebo lokuthi hambani. So hamba kanjani ukwazi ukudrive kodwa ufuna ukudrive. Uma ukwazi ukudrive njengami ungafuna ukuyibhetha esteeringini ubambe icebo ngoba okay noma bangandiza ba abantu ngeke bakwazi ukuba everywhere fanele nami ngibe good esteeringini ukuze ngiphelelise uhambani ngilekele lo muntu akakhuzwayo. Hambani qhubeka sese ngiyavala. Ususondele. Nishumayele nizwile kushumayele nisinikwe imessage ashumayele noma yini nithini umbuso wezulu ususondele. Khona ngimzwe enhlizweni yakhe yazi uthini uthi umsubo noma bambona ngathi uyashumayela kanti irrelevant ukhuluma ngathi ukhuluma nezingceke kuphela ukhuluma nabashumayeli kanti akangizwanga ngiqale ngathini ukuthi ngikhulume prophetical kodwa angafuni ukusho ngqo ukuthi labantu esibamonayo akusibona ibandla yisebenzi. Uma si international ningaba international no3 kanjani bafowethu labantu abafika kuqala amaqala umbono kufika abantu abasize bombono ukuthi abasize bombono fanele bafane ngo noMoses. Ingakho usathane yokuqala ukuthi bayibone sebe njengoMoses ngoba bayaprofetha nabamuza uNkulunkulu uthini. Into yashaw Aaron noHuri ngiyazi ngiyakhona ngiyakuzwa ufuna ngiyakhona don't worry I have your spirit don't worry. Into yashaw Aaron noMoses ukuthi uMose wathi mayelana nomuntu wesifazane wambatha nomuntu wesifazane umgebhe angani ubani ngumgebhethi laba ngenxa ukuthi nabo bathi thus says the Lord baya prophet bathi wena nceke uNkulunkulu wonile wena wamshada bathi wena nceke uNkulunkulu wonile uNkulunkulu wabashanga othoko